ezoqala 17 chapter ivese laka 7. Yebo. Inhloso kaDavido yokwakha ithempeli isihloko. Hayi inhloso yakwaSondays yokwakha ibandla kaNkulunkulu. Inhloso eyakwamzini wakaSondays noma ekababa uSondays eyokwakha ibandla likankulunkulu. Hayi igama lebandla. Kodwa kuzoyisa abantwana bakaNkulunkulu njoba sila ukuthi indlela ikuphe ekhaya. Inhloso yakhe njoba sila phakathi kwakho ukuthi uke afundisa ngesihlo kungani inhloso yokwakha tempeli likaNkulunkulu. 7 Ngalokho uyakusho kanje enlebini yami uDavide uthi usho kanje uJehova sebawothi uthi mina ngakuthatha edlelweni ekwaluseni izimvu kuba ube ngumbusi wabantu bami uIsrayeli. Hayi khona umpriest okhulumile akhuluma ngokuhamba ngokugileka kukobaba uSondays banoma uSondays manje lithi lenkosi mina ngakuthatha. Kodwa Noma wena bongabaleka ngoba uthi khona lapho ke wahlehlela nyovana kodwa ithi mina ngakuthatha. Wena bongahlehla nje uthi uyazenzela uthi mhlawumbe labazalwane ubuye uthi hayi emhlabeni kodwa ithi lenkosi mina ngakuthatha Sondays. Uthi uqhuba abantwana bami babonisa indlela mama 8. Nganginawe noma phi lapho Milalela mina nganginawe Sondays la uthi uhamba khona mina ngangenze njani nganginawe wongahambi wedwa. Mama Sondays wongahambi wedwa kodwa yena wawunobani wawunaye wayehamba nawe. Bheka lo hamba naye mphathi wami. Awuzwe nganuma zonke izitha zakho ngaphambi kwakho. Ngiyakukwenza igama njengamagama abakhulu abasemhlabeni. lalela bangakhi awothi uhambisana nabo uthi bahamba nawe kanti bayizitha wena ungazi athi uJehova ngibanqumile ngisho izitha zakho namhlanje uyazazi yiko ngithe mangikhuluma ngathi mina uNowa wayethu namadodana kanti uphethe isitha esinwami. Sizobona ubunqunu bakho buhamba nabo abazalwane uthi abami kodwa basopa bohamba nezitha mhlambe namanje zikhona. Haleluya. Qhubeka. hayi man Ngiyakumisela abantu bami uIsrayeli indawo. Ngibatshela ukuba bahlale endaweni yabo. Bangabe besanyakaziswa. Lalela mina ngizakukumisela abantu kusho uNkulunkulu akusho mina. Uthi mina ngizakukumisela abantu bami ukuthi bahlale endaweni yabo. Bangabe basanyakaziswa umuntu. Ungabe usahletshelwa ukuthi kukhona la kungcono khona. Kodwa manje uNkulunkulu uzokuhlungela abakho. kodwa Ngoba silazi umhlabuhlangene. Hleza bakha bakaphelele usabalala usathi abami bonke laba hayi. Khona ngasabakho. Haleluya. Qhubeka mama. Futhi abantu ababi abasayi kubachitha njengakuqala. Sondays Kusukela emhleni engalayo. Uyabona abantu ababi angeke basaba njengakuqala. Abaqala mhlambe baphume kwebavula amabandla. Noma mhlambe baphume eqala bavula ibandla. Noma mhlambe baphume eqala kodwa manje laba bazophuma la abazi kwenza lutho ngoba bazobe benzeni balahle indlela okuyiyo. Akusho mina kusho izwi lenkosi. Sizoma nje ku10 qhubeka mntana sekhaya. U10 kusukela emihleni engayaleza ngayo abahlulela ukuba babe phezu kwabantu bami uIsrayeli. Ngiyakunqoba zonke izitha zakho futhi ngiyakutshela ukuthi uJehova uyakukwakhela indlu. Mina ngiyakunqobela zonke izitha zakho nginguJehova uNkulunkulu wakho futhi mina ngiyakukwakhela indlu mhlambe kwalo le mangithi mina bakhona mhlawumbe abangase abalendlu kodwa bazibiza ngaba lendlu kodwa uthi
uJehova bekezela mntana sekhaya yena uzokwenzani uzokwakhela indlu okuyiyo yona le Nkosi yomusa Yesu sikhuluma amen